Uma uzophendula ithuna ufuna ukuphendula idlozi lomuntu ethuneni wenza njenake. Uthola inkukhu eyiqhude enemizwezwe lesegobile kanje. Mase uthola umuthi esikubiza ukuthi umkhondweni. That's number 1. Thola umkhondweni. Uzothola umuthi ekuthiwa umaluvungu ophathwa amashangana. Hlanganisa lo mithi yombili. Mase uya ethuneni. Hayi ebusuku. Uya emini. Uma uthi okwazi ukuyemini iya ngo12 ebusuku. But uma uzoya ngo12 ebusuku ufuna ukhumula ube nqunu. Awulalela. Funa lana siliphendula idlozi labo kuphele ngabo baphuphe babanga umsindo babe ukuthi bashayela amatekisi baxoshwe bangene kusekhetho benze noma libale baphendukele nje idlozi labo. Mase nje nako uzoyethuneni ngo12 ebusuku. Ukhumula ingubo zakho uzibeke kude mhlawumbe 5 meters away. Uma usuyayithuneni uphethe leli qhudi leli and uphethe nalomuthi lo. Ufike ucaphune inhlabathi ethuna uyihlanganise nalomuthi. Uthi ngithi sibanibani ngalomuthi ngithi ngiyakuvusa manje. Ngifuna usebenze izifiso zami zonke zasemhlabeni. Mase uthi nale qhudi leli engiliphethe ngithi le gazi engilichithayo hamba umuthi usuphuza nanti igazi. Uma usuhamba uyoliphuza kosibanibani nosibanibani. Ubabize bonke labantu bomndeni ofuna ukuthi idlozi lakho nabaphendukele. Liqhaqhaza igazi uthi hamba uliphuza kubona. Hamba baginqe ngemoto bagwaze badutshule. Hamba ngiyathuma ngithi hamba uhlaleleni la kwabafileyo kwabanjalo ukuthi okonjani umuntu ohlala yedwa kwabafileyo. Lize lithule iqhude mase lithule iqhude then khipha inyongo. Khipha inyongo musu uqhumisela kulomuthi. Musu uthi ngithi sibanibani njengoba ngikuhlanganisa nje lana ngithi njengamanje ngikunika amandla ngikunika sonke isikhali ngithi phatha isibhamu phatha umkhonto uzibiza zonke izikhali la uyazibiza uqeda lapho uthi sesiyahamba ke manje. Uma ufika ekhaya uzomkhanyisela amakhandlela abomvu abe u3. Fika ekhaya umkhanyisela amakhandlela abomvu abe u3. Umuzi usuyamtshela ukuthi naku ke lesesikhona umusi umshisela impepho futhi yasekhaya. Uthi wena ususebenza la ekhaya. Lo muntu lona uyazi into oyifunani. Kuzothi phatha. Uzwe kuthiwa kulimela umuntu khona. Uma uwezwa kuthiwa kulimela umuntu umusi uyamtshela uthi sibani ngithamba uphuza lela gazi lalomuntu. Uthumele lapho kuthiwa kwenza. Uma ngingakenzeki lutho hamba uye lapha phambana khona imoto noma amaroboti noma ufike umthela lapho uthi ngithi laba mabewela imigaqo noma ngaba kuphi ngithi mina bangawela umgaqo igazi aba. Lapho usuke uphendula idlozi lakho. Usuke uliphendula idlozi lakho liba ke uhaywire.